Bunyuka bemphethe mapakaphangela izitha nqole engagqilazwa. Seqise enkondlo engahluzeki mgqumo omnandi uma usuqalile ungabunangqi. Mpatshaphatsha o-oyela izandla isedani kwikhasimende kasasa ka muhlehla. Makhenikho okhanda kukhululeke belikhubekile ikhasimende emoyeni. Ngoba bathi umqaqo wengqondo bezoqaqa ingqondo yemoto. Ibizwe nina bakoGasa. Kusemngcwabeni weqala lakwaGasa elidume ngespanela endaweni yaseMgungundlovu, ngasemfuleni ogudla uDukathole wehlathi othelelana noThukela, phansi esigodini sakaGodongwana. Sekuze kwamhlophe izitho ukuthi abani ogiyagiya esidulini. Uyayibiza uyazivumela ungaze ufunge ukuthi ushiswe intelezi. Kanti cha usezihlungwini zokushiwa yikhehle bekunguye emndenini ogcina ukukhuluma nalo ngaphambi kokuba ligoba amadlangala izolo ntambama. Lubhalwe emehlweni usizi kwizibukeli ngoba banalo ulwazi mayelana nobudlelwane bukaThabani noyisemkhulu.